Mana ke ngizakwenza ama settings ukuthi ngikhona ukuthi ngiorganize ukuthi ngiza nini ke sizoyenza. Ukhona nami nomalokazana bese ngimthathile lapha ngazi noma bambonisile ubaba lapha enkundleni. Hey, lutho abakangibonisi mhlambe basazongibonisa ngoba kathi ngifika nami le studio. Cela bekubonise umalokazana umbone ukuze engagcine esekuba nguye owenza ikheshi. Ya ndodana hayi uzwa kahle ubaba uzwa kahle. Hayi ufika la uzobona ngapha ekhaya siyabonga. Awu ngiyabonga mfana wami ukungipha lelo thuba lokuthi sikhona ukukhuluma manje. Wena uyabheka ebusweni ngiyabona ukuthi hawu ye waze wayimi nanga umntwana. Ingane le. Ay. Ngiyabonga ke mfana wami.